Kwasuka suka. Kwasuka suka. Sanibonani sinamukele kuhleleleni nithanda kakhulu iwasukwasukile. Namhlanje sizodikida udaba ledlozi namathongo. Ngabe yini ithongo? Lihluke ngani kunedlozi? Namhlanje sikhulumile noDr Mhlaba ozochazela kabanzi ngethongo nedlozi. Namhlanje ke eh, sikhuluma ngethongo nedlozi umahluko phakathi kwako kokubili ngoba kunokudideka okuningi uma sikhuluma ngedlozi nethongo. Eh okokuqala nje masikhuluma ngethongo sikhuluma ngabantu bakithi abasebenze kahle emhlabeni basakhela umndeni basakhela ama-shelter kwaphela isikhathi sokuhamba kwabo phezu komhlaba besisaphothile basakha sawumndeni ebese beyaphumula imizimba yabo iyembelwa bese bona imimoya yabo iyophumula ebuthongweni emsamo kwelamathongo njengoba sithi umsamo elamathongo ilabelele khona ubuthongo uma sesikhuluma-ke ngedlozi sikhuluma ngabantu okuthe besaphila besahamba kulo mhlaba bahlangabezana ney'ngqinamba ey'thile ezinye othothi idalwe yibona ezinye othola ukuthi akuyena umuntu okudalile kodwa wehlelwe yisimo esidale ukuthi kuthi mangabe kuphela isikhathi sokuhamba komzimba simbeka emalibeni umoya wakhe mawuthi uyophumula emsamo ebese abasebuthongweni bangamemukeli kucaca ukuthi kuneyinkinga ekufuneka ayoyilungisa emuva uma ebuya kuthola ukuthi umzimba sowumbelwa akasakwazi ukubuyela emzimbeni alungise iy'nkinga abesebamba-ke umuntu azombamba ngesidlozana lo muntu asembamba ngesidlozana afuna ukuthi amxazululele noma amshwelezele iy'nkinga zakhe amlungisele kwabo buthongo sekusho ukuthi-ke lowo usephenduka useyini useyidlozi phezu kwalowo muntu ngoba uthi akayeka amathalente akhe anawo izinto zakhe ayinikiwe uma uzalwa ufumbethe isiphiwo sakho sethalente lakho lasekhabo baba kwesokudla ithalente lakho lasekhabo ma kwesokunxele njengoba uwafumbethe la mathalente uma sekuzovuka osebuye emathuneni esezothi manje mugcinele izinto eziqondene naye lokho sekusho ukuthi lo muntu uyakudlakameza uza ngesidlozana kuwena wemuntu enhlukumezo kusho ukuthi lowo muntu uyini uyidlozi so umahluko phakathi kwedlozi nethongo kulapho umuntu uma umlungiselile nje umuntu umthole ephuma ukuthi uyothwasa idlozi lo muntu njengoba uyothwasa idlozi uyohlukumezeka la yakhona ngoba ukhishwe umuntu wenhlukumeze ekhaya vele umkhiphela ngaphandle ngoba ngeke amise emsamo ngoba emsamo khona amathonga abalela ubuthongo okuyibona aba-instructe kwalo ukuthi phinde emuva uyolungisa ubudlozi bulungiswa ngaphandle yini bulungiswe ngaphandle ingoba ngeke ubulungisele ekhaya ngoba idlozi vele umuntu osuke onile ekhaya kufuneka ulungisa kuyenzeka komunye uthola ukuthi hayi ukuthi ngoba onile ekhaya wabanjwa igebengu ephumile osebenza zambulala zamgqiba amathambo akhe awafikanga ekhaya lowo muntu ubuya abe umoya osubuya uzobamba abaphilayo athi hambani nofuna amathambo ami ngifuna abuye azobekwa emndenini la kulele khona abakithi lowo muntu uthola ukuthi-ke manje usegcina naye eba yidlozi ngokuthi ufuna kugcine kubuya amathambo akhe uma kugcine wena angene kuwena wakubamba ugcina uhambile wawathola amathambo akhe la khona khona uyaya bese yaqualify ayolala ubuthongo aphumule ngoba akasezohlukumeza muntu azonihlukumeza ngalutho okusho ukuthi kahle kahle amathongo abakithi abalele abaphumulile abahambe kahle esibakhumbulayo sikhumbula imisebenzi emihle abasenzele yona amadlozi laba abangakabi nokuthula emimoyeni yabo othola ukuthi baphuma bona enyameni kodwa abanako ukuthula that's why uthola ukuthi uphuke egcekeni uphulwa amadlozi vele aphithiza la eminyango ngoba awanako ukuthula afuna umuntu azombamba ayowalungisela iy'nkinga zawo ilapho-ke umahluko omkhulu between ithongo nedlozi amathongo abheke nje izinto ezimbalwa kabi amathongo abheke ukuthi kunengane ekhulayo la ekhaya yenzelwa umhlonyane umhlonyane kusuke kubonga ukuthi ingane ikhulile isithole ubudala bayo ingakho kuye kube nezipho eziqhamuka ekhabo nina nezipho eziqhamuka ekhaya kubo kubongwa ukukhula isifundiswa nokugqoka ukuthi ke manje suse esimweni sokuthi awusagqoki kanje manje suthi ukwehlisela mbijana wenzela ukuhlonipha umzimba yila ithola khona isession yokufundiswa ukuthi manje uma ungahlangabezana nomuntu wesilisa sokungaba nesimo esenzeka kuwena uma yintombazane Uma umfana uma ungahlangabezana nokuthi manje wembathe nomuntu wesifazane, sengingadaleka ichilo ngoba kungavela umuntu isikhathi singakashayi sokuthi usukhishiwe usuyokwakha umuzi. Amathongo aqondene nalolo siko lelo elinjalo, ebese ephinde lindela ini ukwemuliswa komuntu osekhulile, esekubongwa ukuthi uyiphathe kahle waze wafinyelela esigabeni sokuthi manje useyaphuma, usemdala, usebheke ukuthi manje senikwa iyalo zokuthi makufika umkhwenyana manje kuphuma inkomo, ufike usenzele kanje kanje emzini, umise igama lomndeni wakhe nesithunzi somndeni. Ebese kuyadlula kuyiwe ekuthenini amathongo abhekeni ukubikwa kwemizi, ukushadelwa, nayo insizwa isiyashadelwa, kuhlatshwa inkomo, kuthela umakoti ngenyongo, qondene namathongo konke lokho. Kuphinde sebebheke ini ekugcineni nje imihlatshelo le eqondene nokuthi kubikwa umuzi kanjalo, lezo zinto ezine, hhayi okuningi. Okunye osuke sekuseceleni kwaloko, kuthiwa hamba onquma iy'nkuku ey'thile, hamba ohlaba imbuzi, hamba ohlaba amagusha endaweni ethile, sekuyimikhuba yamadlozi leyo. Lawa akubambe ngezidlozana azama njalo ukulungisa iy'nto zawo ey'qondene nawo, okuwukuthi uma ungase ukubukisise kahle kusuke vele kuzobhenefithisa wona amadlozi, akukubhenefithisi wena ophilayo. Ikhona omunye umuntu uyalilandela lilandela lilandela idlozi, uthotha ugcine ephelelwe yikona konke anako ekugcineni, uthotha akageyinanga lutho futhi ekugcineni, ngoba bevele egculisa umuntu ovele owaba ney'nkinga zakhe, akukho la yena okumsiza khona isikhathi esiningi. Kodwa kwamathongo, uma ukulandela okwasemathongweni, uxhuma direct emsamo kwabalela abalela ubuthongo. Umuntu uma kuthiwa ungenwa ithongo, njengalaba nje abasebenza abelaphi bendabuko, kuvuka umuntu omdala owayesebenza ngalowo moya angene kuyena abe yithongo, avele asuke asebenze, awemukele awemukele ngesilwane kwabo emsamo, asebenze aphuphe iy'ngxabo zemithi azozikha ehlathini, bamkhombisa, abuye ayisebenzise ayisebenzise, aqale njalo ukusebenza engaphumanga kwathi uyothwasa. Lo muntu ungenwe yithongo. Kodwa lo ophumile wathi uyothwasa uyohlukunyezwa vele, uyohumiliate uma indoda, ugqokisa isiketi ubuye indoda, humiliate ilokuzana i-dignity yakho, ushawe ngemvubu, ukhiswa amanzi ekuseni, vele uyohlukunyezwa ngoba uthatha abantu benhlukumeza amadlozi. That's why abasindisiwe bewabiza bathi angamadimoni, basuke besho ukuthi ngoba awo inhlukumezo vele. Kodwa ithongo alikwazi ukuba idimoni noma umoya omubi, so bakuye kubuye kuhlukane lapho. Namhlanje sikhuluma nogogo owayehluphekile kodwa wakwazi ukuthola usizo kuDr Mhlaba. Sanibonani. Ngingumakhosi oshadele kaShozi. Ngikhule ngiwumuntu ohlushwa kakhulu isimo segobongo. Igobongo likwenza ube umuntu ompofu empilweni yakho nje, uhlale umuntu oxakekile ohluphekayo. Kuhambe kwahamba ngikhula ngikhula nalento kwaze kwabe ngiyashada, ngishadela kwaShozi. Ngafika nakashozi ngahlala, kwabe iyona leyo mpilo yokuthi angibe ngingaphili, ngiphile ngingaphili. Kwahamba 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 ngikhona ngihlezi, kwaze kwashona umyeni wami. Kuthe ngokushona komyeni wami izinto zangixaka, sengisele nabantwana. Ngathola umfana owayekhonza kababa umhlaba, ngisebenza naye emsebenzini. Ngamxoxela nje isimo sami sonke ukuthi ngixakekile la kanje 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 kanje. Wayesethi hhayi ma, ukhululeka, ngizokuthatha ngikuyise kubaba umhlaba eMlazi. Hhayi, lwafika usuku wangithatha wangiletha kubaba umhlaba. Ngafika kubaba umhlaba wangibhekela. Seseqeda ukungibhekela wangitshela zonke iy'nkinga zami enginazo. Hhayi-ke waseqala lapho-ke ukungelapha. Wangelapha ubaba umhlaba ngaze ngasinda. Ekusindeni kwami sahamba isikhathi ngagulelwa umzukulu wami. Wagula umzukulu wami, wagula 2 days, wafuna ukufa, wazisholo yena, wathi okunalento engiphethe ngcono ngivele ngife. Ngamthatha ngamletha kubaba umhlaba. Ngafika baba umhlaba, sahlala endlini yokulinda. Sisahleli silindile, wangena wabuza ukuthi ubani uSibonkosi lana. Ngase ngiyasho ukuthi nangu uSibonkosi. Wase ebuya eza nenkomishi, wathi kuthiwa ngikuphozise la, wamphozisa lana. Hayi, yaqala ingane yavula amehlo, ekanti yayijuluka isibomvu. Yaqala ingane yavula amehlo, sangena endlini, wasibhekela ubaba umhlaba ukuthi inkinga iqalephi, isukaphi, wasitshena yona, wasesinika omunye umuthi wathi asigoduke nawo, azafika uphuze silala, ngakusasa abe seyachatha, achathele entweni. Kuleyo nto kwaphuma inyoka encane ekuyiyona eyayimjuqa ngendlela emangalisayo, kwaba ukusinda kwakhe lokho. Okwesithathu, zolo lokhu nje ngivele ngaphambana lo mfana wami, waphambana ikhanda, wahlanya umfana, washisa imbhede, wenza yonke into, wathuka abantu, wenza nje into eyifani, wahamba nqunu. Ngamthatha ngamletha kubaba omhlaba. Mangifika kubaba omhlaba, wayibheka inkinga, wayithola, waseyamilapha. Namhlanje uphile saka. Kuningi angenzele kona baba umhlaba endleleni nje kuhamba, esengilaphile izinto zami zakhanya zonke. Ngayidlalela umncintiswano nje kwesinye seyitolo, ngavele ngawina i-trailer. Ngabona ukuthi hayi, kusho ukuthi kugezeka kwezinto zami. Uthe kuhamba kuhamba kwesikhathi ngathola imoto. Namhlanje ngiyadrive, ngidrive imoto la ababa umhlaba. Hayi, unalo usizo. Kumbi ukudla amandla omuntu, uNkulunkulu umphile ngohlobo olumangalisayo. Ziningi izinto asengenzele zona nje. Ngisho ekhaya lami, kuyikhaya, ngeke usho ukuthi ikhaya lomfelokazi, ungathi kuzophuma umnumzane, kanti kuzophuma mina ney'geti zami nje. Ngibe ngicala usegcekeni ngihambele. uNkulunkulu umphile, ngoba ngeke ngisho ngithi uyena, yena akanawo amandla, kodwa uNkulunkulu omphile ekuthaneni asiza abantu. Baningi abantu asebesizakele ngokusizakala kwami, nami ngilanda abanye abantu ngabaletha kuyena, basizakele kunamhlanje na bayancoma, kuhle kumnandi. Siyabonga nje uNkulunkulu engathi ngasisiza, asigcinele yena aphile, mhlawumbe kuze kukhule nesizukulwane. Namhlanje na umfana, umzukulu wami omunye engamletha la, wayenzelwa igobongo, namhlanje uyaphuthula ngey'ntweni ezazimhlupha, namhlanje usizakele, uyaphuthula nje. Ngisho ekhaya kukuhle kumnandi, uyaphuthula, uyakusiza ubaba umhlaba. Namhlanje siyithimba leKwasukasukela sivakashela uDr Mhlaba, inyanga edume kakhulu eMlazi endaweni yaseThekwini. Namhlanje sihlale phansi naye wasixoxela ngomsebenzi wakhe. Ngiyanibingelela la ekhaya kwaMhlaba Traditional Healers. Lo khulumayo uDr Godongwane, inkosi yamanzi. Ukungana kwami kulomsebenzi ngiwuthatha ngimncane, bengumfana nje umncane, ngizalwa ubaba uMhlaba engonyameni, inyanga enkulu, uDlothovu kaBheke kusomagxathi. Nomama wami bewumthandazi, ethandazela abantu, ubaba eyinyanga egcekeni. Mina ke ngifunde eMangosuthu Technikon, bengunjiniya nje, ngingayitshelile ukuthi ngingathatha lo msebenzi ngiphika nokusindiswa, ngigijimela koGod's Army, ngiyaziwa ngigijima. Kanti kunobizo, ngilongu ngithandazela abantu, ngithandazela abantu enkonzweni, ngithe ngibona hayibo nakho sengilonke ineyibonakalisa ibonakaliso. Bangitshela abazali bathi hayi ndoda, ngeke, ayikho enye indlela, unobizo wena lokusiza abantu ngalento. Okugcine mina ngibasindisa ngokubakhulekela ngokwinsindiso, uma abanika amanzi, ubaba belaphe ngomuthi. Okuthe makuhamba iminyaka, 1994 August 29 kwaqala ubizo lokuthi kufika abantu abaqonde mina ngqo, abangibonisiwe, abafuna ukwelashwa. So into engiyelapha kakhulu abantu bama relationship abaneyinkinga, makuthiwa uhambile umakoti noma umkhwenyana uhambile, umuzi uyabhidlika. Ngidume kakhulu ngaloko, ngidume kakhulu kwela eMlazi ngokubuyisa into ezilahlekile. Into mayintshontshiwe bayazi abantu, ishone ebheka kumhlaba izobuya. Ngisebenzela la eMlazi nakwaNgcolosi eHillcrest, lapho amasejari ami ekhona. Hillcrest ngiqale khona ngo-2002, sengiyovula indumba la ngifaka khona abantu emanzini abanomndawo, ngibafaka emanzini esizibeni, ila nginesiziba khona eHillcrest, nentaba yokushisela iminikelo, ngoba okwami kuhamba nobuthandazi kanye nobunyanga besintu kakhulukazi. So umsebenzi wami uhamba kanjalo. Umuntu onenkinga siyamhlolela, simelaphe ngemithi yesintu. Esontweni ngesonto siyathandazela abagulayo baphile futhi. Zombili lezi ziphiwo kuyahambisana, ziyenzeka. Inamba yami engitholakala kuyona u-083 512 0167, 083 512 0167. Hayi ke, akwesibheke sizwe ukuthi omkhulu bazothini. Sikhuleke kogogo, komkhulu, makhehla amadala, siyakhulekela kunina bakwamhlaba, sicela indlela. Nabantu sebekhona la, ufuna ukuzwa indlela zabo, indaba zabo. Khulumani makhehla, nisikhanyisele bomkhulu ukuthi kukuphi ngempela inkinga ekhona phakathi kwesimo sendawo. Mpumalanga, entshonalanga, eningizimu nasenyakatho, magumbi omane omhlaba, hlanganani bomkhulu nani bogogo, siyakhuleka, siboniseni makhosi. Okay, ya, masibheka inkulumo la, abantu abadala bayaveza la, bayakhuluma kusukela ebuncaneni. Kukhona isiphiwo esikhona la sokuyisebenza, isiphiwo sokuyisebenza esihamba namabhizinisi, ukuyisebenza okuhamba nokuthi manje kukhona into kodwa ekufuna ukuthi ngokuhamba kwesikhathi ubuye ngathi ungayilungisa, ngoba kusengathi singabuka sihlehle siye kumama okuzalayo. Masihlehla siya kumama okuzalayo, umama okuzalayo usebenzile kakhulu emhlabeni, ekusengathi ningamenzela into engafanisana nokuthi niyambonga ukunikhulisa, niyambonga ukunenzela izinto. Ngesilungu baye bathi oh thanksgiving, nimbonge nje umama, nibonge ukuthi uniphilisile, ngoba umama udlule ey'ngqinambeni ey'nkulu ekhaya, emndenini kukhona abantu abebenengcindezi yokucindezela ukuthi ningaqhubekeli ukuya phambili, ningabi nayo impumelelo, kodwa waphikelela yena, wanilwela ukuthi nibe abantu abaphumelelayo ngendlela lezi zinto ebezenzeka ngayo. Bekunana lento yokuthi kufuneka ngisho kwezemfundo nibe abantu engathi niyacindezeleka, kuyahlehleka, akuyeke emuva. Izinto zakho uzenzeka lukhuni kanzima. Ukuba uyena umuntu onenkani yokungafuni ukuhluleka, ngabe uhambe uhamba kwahluleka. Inkinga ekhona nje manje, kuthiwa la masibuka kahle inkinga ekhona, kunalento yokuthi mawusebenza, usebenza, usebenza, usebenze, kube nalento kube ngathi iwumphama ephuca, kube ngathi uyaphuceka izinto osuke suyimukelisiwe ezifanisana nemali. Kunesibopho esivalayo sibe ukhiye, sidala ukuthi impumelelo yakho ihambe bese iyama. Okunye okwenzakalayo empilweni yakho, umuntu oqala izinto, uyiqale, uzuzuzuzuze nento, igcina isithatha over abanye abantu, kube yibona abaqhubeka nawo, uthole ususaliselwe emuva ey'ntweni, esigabeni sezinto ey'fana nama-promotions ey'ntweni, ngabe uyakhuphukela uyaphambili. Kodwa kakhulukazi kunalesidalwa sakho esimhlophe senhlanhla oloku ukhule naso njalo, esifuna ukuyimela, esifuna ukusebenza. Ububi baso-ke, sinomkhutshana ukuthi senze umkhuba ukuthi relationship wise sibe nokublock, singavumi ukuthi ukhululeke kwezama-relationship. Nithole ngathi ngaba nale iy'nkinga kwi-relationship, gcine ngabi khona ubumnandi nobuhle obuya phambili. Sifune ukuthi uyimele kuyona yonke into. Bathi iloko okuhlupha odala manje, uthola ukuthi umuntu niphila kamnandi naye, nibambisene me, kodwa wakhuluma ngo-further step ukuthi akuye phambili, sekuzoba nama-conflicts nama-clashes, ugcina usuzwa nawe sengathi liyaphela uthando ngaphakathi kuyena. It's just lesidalwa sifuna nje ukuphakanyiswa, kodwa bese kuba naleya nto yokobonga umama khona, inhlanhla enkulu eyovuleka ekubongeni umama. Meke nathi nesenza umcimbi wokumbonga umama, kuyobe sekuyakhanya. Uma nawe ufisa sikuvakashele esigodleni sakho, dayila le namba.